Baba siyabonga egameni likaJesu. uNkulunkulu wethu ongcwele, wena obonisa idingo zethu, osihlolisisisayo saziyo. Siyabonga ngomnikelo wenziwe kule ndawo etendeni lokuhlanganyela. Sibonga ukuthi uNkulunkulu ozobusisa abantu bakho. Ngalomnikelo ufunda inyembezi zabo. Ngalomnikelo ugashula izibopho. Ngalomnikelo ugashula amaketanga. Ngalomnikelo uyabaphilisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Busisa bonke, wenzele ubuhle nobukhulu begama lakho. Jesus mighty name, amen. Hallelujah. Ubusisekile. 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 Isibusiso singesakho. Isibusiso singesakho. Isibusiso
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Waze kwamnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Tshela umakhelwane Makhi. Ayikabi. Uyabingelela lo babo lapha phambili. Unjani uhlambulukile umakhelwane? Ushayela izandla. Asithathe leli thuba sibingelele i-team yonke le kanye no-program director, abafundisi bonke abakhona, gatekeepers yalapha eThemba Lihle, obaba nomama, intombi ney'nsizwa, abobhotono notutuno nobotakala nesisane bonke, egameni likaJesu sanibonani. Sanibonani. Ikhona le ngoma yayizolo ingishaya ding dong. Ngicela siphinde siyiphinde nasenginicela. Uyayikhumbula Sibongile? Amen. Come again. Amen. Oh, ngathi siyahoshoza. Bazalwane sijabule kakhulu namhlanje. The bishop is in the house. I say the bishop is in the house. Ngiyacela ke wonke amazambulo Scott. Siyamamkela ubishopi kanye nabo egameni likaJesu nifike kahle endaweni right kunonkulunkulu right okhonzwayo. Now thula ubheka iposter ebhaliwe emema abantu lapha. Ngiqoke ukuthi kule game ngibize ama-Sons Army, onke amadodana Army. Bishop Nhlapho lo phakathi endlini, omunye wokhalo lwami. Glory to Jesus. I'm very proud ngaye. Ngiyalwazi ubizo lwakhe. Ngiyamazi eshada kwaqala njani. Ngazi yonke into yakhe. Uze namhlanje. Ngaleso sikhathi bengimusha na uyabona manje pulpit sengiyadataniswa. Vele sengiyidataniswa vele. Ngabile nalo mzalwane. Angazi ngizawuthini. Ungiyena ongipholishele icathulo. Ekhuthele ngenzela yonke into phansi kwenansinga yethu ye-back to God izimvuselelo zethu. Nhlapho ngiyabonga. Nawuqala ubona uMakamu kodwa yena simbuka sibuka umuntu wokhalo lwami. Ekuthe noma esengxakini bengithi ngizokhuluma kahle izolo
manje usinike ilesine siyobe sinayo ngelesine kule ndawo. Sasa sinodineka omunye wokhalo lwami. Glory to Jesus. Ayike ngiyazwa izandlane ziyaphakama-ke manje. Ngoba uzobe khona uvama ukuthi yena udineka nakabona isono uyadineka nje. Sasa-ke kuzobe kunjalo. Kanti kuqale ingane yami yokhalo lwakamoya futhi. Twasa twasa. Andoqhuba uhlelo ingane yami yokhalo lwami lolwenyama. Lesihosho isidudla lesi. Uvama ukuthi isidudla qedele sinane. Uzangihlephulela-ke mina ngeyintandane nje. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angisenazo ihlobo zegazi kangako. But wangivusela labazalwane. Awu amen. Uyabona namhla umabe nginjenge injana ijabulile uyibona ngomsila. Mina-ke ubonakalo wami. Kwazi unkosikazi nje nangijabulile ngilala phaka amabhijama ngifaka ama-breastband. Athi uyangithinta athole zibophile namhla. Kwangathi namhlanje ilanga lama-breastband. Loyo engizomphakamisa azosikhonza ngazithwala. Izolo Sibongile usenzela into right. Ukuthi izaziso na yonke into ithulwe before. Kuze nakungenwa ezweni. Nase uThixo ethatha indawo. Singaphazanyiswa ukuthi asizizwanga izaziso. Bengithi nizovuma nami no amen. Asibabonge labazalwana abasilungiselele la ngiyabona namhla noma kugcwele but ngenxa yokuthi kuhleleke kahle. Ngiyabonga nyikiza umloyi ngiyabonga. Kanye noBishop ubani konje no Sister Nella. Mkwena ngiyabona umkwena naye ukuthi kade akhona la azosiza naye. Mkwena-ke omunye naye wokhalo lwami lwakamoya. Umuntu wokuqala eStandard wathi nakakhindlu enhle njani. Itshe lakhona wafaka igama lami. Baqala bonke nabo sebafaka amagama abo. Igama lami etsheni kwaqala kwalandela noNhlapho waseCalvary naye wafaka igama lami. Angazi zingakhi izindlu esezinegama lami. Namasambulo-ke abesethatha abanesikhwele. Athi wethu lo muntu nabo sebafaka igama lami. Udineka Bishop lozayo kusasa waphindwe enkulu lapha seyiqalile. Bengiyobusisa nje ifoundation yakhona. Ibhaliwe inansinga izoba phezulu neboard. ST Kumbi Auditorium.
angekho nestrate esibhalwe ngami kodwa ngiyabonga ukuthi kuzoba ne-auditorium ebhalwe ngami. Hayi uNkulunkulu uyamangaza kodwa. Sinye nje istrate ngesikhumbulayo sifishane naso uGumbi Street. Kwakunemvuselelo uyiBhank enzima. Thema khansele bona yonke leyo nto ajika lestrate esifisha nje sasenkonzweni bathi uGumbi Street. Asikho esinye ngaphandle kwaleso engisaziyo. Angimusa ukuloqa ukujabula nje lokho. Bishop, we welcome you. Angazi thwala uyosondela na unezaziso sizithole before sileze sokhona tata. Asibingelele kumpostoli ubaba uGumbi, sibingelele kumama uGumbi, sibingelele kuBishop Nhlapho nahamba nabo abathandekayo bonke, siyanibingelela egameni lenkosi. Amen. Azingako nje izaziso bathandekayo, ubaba umeya Dr. uGumbi uxolisile kanye nomama ukhansela uMahlaba bayazisa ukuthi bebefisa ukuba khona emhlanganweni, kodwa ke banomhlangano abaye kuwo njengoba kwaziwa ukuthi kuzukhetho, kodwa ke kusasa bayathembisa ukuthi bakhona enkonzweni. Amen. Ngiyacabanga bakuyilezo ke ezibaleke kakhulu, nokuthi ke umama uorganizer wethu umama uMkwena naye ubefisile ukuba khona, kodwa ke ucindezelwe ke umkhuhlane. Sithi ke sidlulise lezo baba izaziso. Amen. Nesikhulu isaziso ukuthi lo ofundayo uyena umfundisi walapha size kuyeke. Mshilizolo le imvuselelo yefeweli yami efree ethemba lihle sengibenani isikhashana bekungesilula bekungesimnandi zonke insuku naloko engiyikho naloko kungehlele Bishop kulonyaka odlule bayazi abazalwane basethemba lihle uNkulunkulu wangibonisa kona ngabacela ngathi ngikhulekeleni khona ifelizayo elefelizayo lizoshaya lizoqala ngami bese liqala lize bandleni kuhlakazeka ibandla. Abazalwane bayazi kwenzeka lokho. Angingazi ukuthi kuzoshayeka ikhaya lami, angazi ukuthi kuzoshayeka umzimba wami, angazi ukuthi kuzoshayeka namehlo ami. Ngibona fifiliyethi sengiyafifiyelithi nje kodwa ngiyabona bona. Awu amen. But ke lo nyaka lo 2024 ushuthi lo nyaka na ubuka ikhalenda yakho 2 khiphe lo 0 kunabo 2 ababili na ubahlanganisa benza 4 bese kwakhona nalo 4 wokugcina. Ushuthi na uhlanganisa konke kwenza bani? Kwenza 8 4 plus 4 kwenza bani? Bafeyilile baphasanga labantu. 4 plus 4 kwenza bani? eBhayibhelini na ukhuluma ngo8 it's a new beginning. New beginning. Sathane kadathi uyashaya kanti sokuzoqala okusha. Kuzoqala okusha. Master Jesus.
othwala lo ofikayo baningi bona bokhalo lwami kodwa Nhlapho you are the best wonke amadodana Bishop nabo laba othwala abafowenu bonke laba you are the best lo mzalwane uyayedwa waphakamisa impilo yami walandela NJ akasekho emhlabeni NJ Assemblies of God ayinikane emalini kubafundisi naba abantu abami bangakutshela bekathi nakaphasile uNomsa ahlale ekhaya ufundisa laba bangaphasanga bathi bangalunga bonke bese ke benganayo imali yokubafundisa bonke until NJ Sithole kasekho emhlabeni wathintwa uNkulunkulu bantu bami namhlanje baneziqu ngendaba kaNJ ayisihlazo thena ngikhala makahambo NJ uNkulunkulu wangivusela wokhalo lwami ayike yena wangiphakamisa kakhulu ngenxa yamandla nawo umuntu oqala ukungithengela indlu engithengela ngase-airport eGoli Nhlapho unkosikazi wami kuleya ndlu noma khohliwe ukhiya sambe sesitanela siyothola kulo kunjalo ngoba egeyitini awungeni nje security vele isho ifoni segeyitini kunomuntu othuze kwakho kumbi ngabe uyamamukela vele ngithi angimazi loyo Ilethi nangomonye uhamba ngemoto ngithi ngiyamazi lo mfakeni ke lo indlu yokuqala la yayikade ngikwazi ukuthi ubani ongenayo ayithengelwa yilo mzalwane ngagcina ngalapho phinde ngithengela imoto New from the box for 2016 kuyiyo umoto yonyaka wayikhipha eboxini angithengela yona akagcinanga lapho wanika unkosikazi Mercedes Benz emnyama unkosikazi wami waphuma ephepheni bathiwa ugogo na more than 60 years uthola ilicense uhamba nge-Mercedes Benz ilo mzalwane ngingabala kungashoni lapha liyesilanga la ngizobala khona Nhlapho izinto ngenzele zona every month angikhali noma ngabe i-Assemblies of God ithi isonto asikho kulonyaka kulenyanga isikhathi se-COVID ngokungaholwa la ekhaya mina bengihleka ngikhiphe lo mhlathi
Sakoti sami ngisithola eGNF. Angazi ngabala ngithini. So now sekuyisikhathi sokuthi nami ngihlapha ngibonge kuwe. Ngithwalile umndeni wami, ngithwalile ngihlonishiwe. Imoto engihamba ngazo bengazi ukuthi ngiyishintsha nje uwe. Thank you. Ngayinala abangizwa bavala izindlebe laba. Vala izindlebe ngikhuluma nokuhlaba. Thank you so much. Ngiyacela ke nami nhlapho lokuncane ngizokwenza kuwe. Zokwenza imvuselelo yeleli lithende siyolimisa. Sithi yokubonga nje wena. Suku olulodwa yokubonga wena. Ngefamily yami. Bese nami ngikupha nje lo 100 rand enginaye. Simanga ukuthi 100 rand yohlonyelwa ithende. Bese ngibiza bonke amasons ami. Ngiyacabanga kuNovember kuwo lo nyaka sizokwenza lokho nhlapho. Yonke into izobe seyime right nangicabanga. Bawuye bonke amasons ami ngizothi thank you. Mina kanye nonkosikazi wami Mangubeni ney'ngane zami. Akuzange kube lula. Indlela yethu Sathane kade ayihlasela left and right. But ngibonga ukuthi ngibe nomgogodla. Ingabi ibanana bowl. Mangabe kunjalo ngaba sikho la. Thank you, Skegeti. Thank you so much. Ufike inyembezi eyishisayo. Uma ngicabanga izinto songenzele zona. Ngilo hlobo lomuntu ohlulekayo. Umuntu angenzela into ngihluleka ukuthi ngithi nje thank you. Ngiyahluleka. Ungezwa kabi. Kodwa awufuni mina nangenza into abantu bangibonge. Ingxaki le. Mara mina ngiyathanda ukubonga. Mara mina ngifuna ukubongwa. Uyazi uthwala izinto esizenzela iFreedom ziyathusa. But angifuni ningibonge. But uthwala thanda ukutshela thwala. Nhlapha uzombonga. Ngoba ungabe ngiyinhlekisa. Sasa sizobe sino-chairman executive yethu. Uzobona ubonela laba bezayo ngeLesihlanu. Uza 10 members ze-executive ne-teaching team. Bezala. Nabo njengoba bezala ngizobabonga nje. Anginalutho enginalo kodwa ngizothi kuwo nje thank you. Izinto engihlangene nazo ezibuhlungu nokuhlukunyezwa phakathi ebandleni. Isikhathi sami sokuthi ngibonge nje as of God. Bese bangivulela le yandlu. Asala uthwala. Sekuyi-farewell yami. Engihamba ngayo eFreedom. Ngizoba khona eFreedom kuphela ku-gatekeepers. Bafundisi bonke bala eFreedom. Ngisho ukuthi ke le viki iviki elimnandi kubo bonke baseFreedom. Kodwa libuhlungu kimi
nangicabanga izinto ezingenzakele kwi-Assemblies of God. Ngalamazwi ngithanda ukuthi ngithi thank you. Uphu Makhosi? Makhosi, where are you? Izinto bengizokupha zona. Ucela umnikeze ungaza usibongile olunomsa. Awunikeze uMakhosi-ke izipho zakhe, cellphone. Lord. Bishop Law nyaka nemibili edlule ngenza imvuselelo labo kuyisangoma lesi uphenduka wamukela uJesu. Bengibonga nje kuye izolo ukuthi cishe 2 years iphelile solo kadiliza inyongo. Isangoma ufuna Jesus. naye ubethwala inyongo. Aqala akhuluma iy'ndaba ezinenyongo yodwa. Yes, inyongo kwakugibela isiphambano. Glory to Jesus. Kusikabelela kanje sithi mawefu moya oyingcwele. Ngishilo ngathi angithi ngizohamba la ngibize i-conference yabo bonke bebekade beyizangoma ney'nyanga esengashisa iy'khwama zazo ukuze kube i-conference nje yamafoma zangoma zinyaka. Kodwa ngiyabona mhlawumbe before the date ka-Bishop zake ngibabize bonke bese ngithi Nkosi hambe nami. Anginqobanga ngezinto zikamkhulu uJazz lo Sibongile kade akhuluma ngayo izolo, kodwa ngenxa kaMoya Oyingcwele. Thank you sisi, hlala enkosini.
Qhubeka uhlale enkosini, thwala ningiphathele kahle lo mntana. Ngitholele le cellphone ukuthi uyephela onemvumo yokungifonela la. Angitshele ukuthi kwenzakalani ebandleni, angifune ifoni yomunye umuntu. Noma ujabule kanjani ungaleki ukuthi baba zobuzo ngibani wena. Hayi nguPaulina baba ngidrop before. Arathi makhosi ngizothi inkosi yamakhosi vele. Awu ake nithi amen. Sangiloqe kakhulu Sibongile, ngicela injabulo nje. Ngiyacela kulesikhathi sithi mawehle. Futhi ushaya kamnandi isikhumbuzo. Lana futhi sinomnqobi. Phakama mnqobi, uphi umnqobi? Woza umnqobi lo dala ngilongisho la ikwati ukuphi la ethemba lihle manje ngithi kunendoda la esayikhulekela ngizange ngubeke izandla sakhuleke efonini engakhulumi wavuleka umlomo wakhuluma. Waqala for the first time efunda neingane ezinormal ngonyaka kade aphasa kabili. Ehlala kwami efunda lapha eStanera, wahlala kwami waze wangena lapha eJandrel. Namhla nangu umpunga ekhanda. Thank you ukuthi ufike nawe. Khonjuzwa ilosha i-keyboard. Ngane yethu kudala sihamba nayo, uhlala lapha eThekwini inhlapho kwelo. Isikhumbuzo igama. Angimncenga ngithi ngifuna sisuke la khona. Eza lapha eGNF eThekwini. Sisazobamba lo mhlangano lo. Ayoshayela khona. Ngenxa yesikhathi sami umnqobi ngizakunika mhlawumbe kusasa. Ubingelela abazalwane. Sibanga simshayeleni izandla. Bandla lizoma ngeenyawo ngayo yona leyo ngoma. Kuyishaya kahle manje isikhumbuzo. Uyishaya eqaleni ungathi ungena izangoma. Akayi kungena thina. Sizonqoba izangoma. Awuphinde lephathi le. Iyaloka. Nabonke.
Besengibiza uBishop uthi ngiyabonga Bishop lo mzalwane nkosikazi yakhe ayikho akavami ukuhambi nayo nkosikazi yami mina UVE ishazake naye wathatha UVE nkosikazi yami ingizalela abantwana abahle bathathu Nomsawu Sibusiso Sibongile noma ngasekho Sibusiso kodwa ngamangala ukuthi nohlapho nabantwana bathathu mantombazana amabili nomfana oyedwa igama lomfana naye uSibusiso ziningi izinto nje esihlangana ngazo ingako ngathi kuye man wenze kahle uthi GNF God never fails nangithanda ngiyangithi bantu Gumbi and Club of Fellowship God never fails sishayele izandla uBishop asimshayele izandla udokotela ubaba esithundi yabonga wena baba ne
kuze kube phakade. Thank you, Jesus. Siyabonga wena ongasoze waguquka nangosuku lolodwa. Wena umbuso wakho ongasoze wachithwa washiyelwe inkosi. Wena isihlalo sakho sobukhosi esimile kuze kube phakade. Wena umhlaba uyisinabelo sezinyawo zakho. Sithi bayethe Nkosi yamakhosi, bayethe Mdala wezinsuku, bayethe Jehova El Shaddai, bayethe Jehova Nisi, bayethe Jehova Mekedesh, the Lord who sanctifies and makes holy. Ufanele Baba ukudunyiswa, ufanele Baba ukuphakanyiswa, ufanele Baba ukwenziwa mkhulu. Uthembisile izwi lakho wathi yokuba nathi kuze kube semaphakadeni, wathi awusoze washiyana ngosuku olulodwa. Sesinyathelile kulo muzi waseFrede namhlanje uNkulunkulu wethu loyingcwele, simemezela ukunqoba okusegameni nasegazini likaJesu Kristu inkosi yethu waseNazaretha. Sibopha yonke imimoya yobumnyama, sibopha yonke imimoya kaSathane, sibopha yonke imimoya yamadimoni, sibopha yonke imimoya yamasatanisti, sibopha yonke imimoya yamadevi worshippers. Ama-altars obumnyama ayabhidlika right now in the mighty name of Jesus. Ngifafazika zikaJesu kule ndawo, ngifafazika zelaphala leCalvary, ngifafazika zelaphala leGolgotha, ngifafazika zelaphala lemnqamlezweni. The blood of Jesus, the blood that shall never lose its power, the blood that reaches to the highest mountains, the blood that flows to the lowest valley, the blood of Jesus, the blood of the Lamb, the blood that cleanses, the blood that purifies us, the blood that sanctifies us, the blood that heals us, the blood that protects us, the blood of Jesus, the blood that speaks better things than the blood of Abel. Igazi likaJesu, igazi lewundlu, igazi legonyama yesifo sikaJuda. Wonke umuntu under the sound of my voice, I immerse your life in the blood of Jesus. I apply the blood of Jesus from the top of your head to the soles of your feet. I speak the blood of Jesus. Kulomozi namhlanje elithende lilifishe egazini likaJesu Kristu, egazini lewundlu, egazini legonyama, igazi elaphala leCalvary, igazi elaphala eGolgotha. The blood of Jesus. Lorobo shatalabasika, hitalabako shandalabayende, hinorobosika labashata, hinalabako shatalabasika, hinoroboyaka shiandalabayende. Utebabesi lako, they overcame Satan by the word of their testimony and by the blood of the Lamb. Satan will overcome you right now by the blood of the Lamb. You spirit of infirmity will overcome you right now by the blood of the Lamb. You foul spirits will overcome you right now by the blood of Jesus, by the blood of the Lamb. You monitoring spirits, you familiar spirits will overcome you right now by the blood of Jesus, by the blood of the Lamb. You spirit of witchcraft will overcome you right now by the blood of Jesus. The devil is a liar. The devil is defeated. The devil is under our feet. Satan, I come against you right now. Satan, I rebuke you right now. Satan, I resist you right now. Get out, Ulamusi. Ulamulelikaya. Ulamulelikaya. Tekaba likaJesu. Imemesani kululelo. Ifawa kumuntu. Akona uleta unamshanje. Imemesani upina. Namshanje. Every chain be broken now. Tekaba likaJesu. Ibizulilo wasefulile. Ibizulilo stayo. Ibizulilo lotulayo. Bawasha madimoni. Bawasha masatanisti. Bawasha mamalkasi. Omunyama. Bawufutulilo blenao. Bawufutulilo wakulukutu blenao. Masishi sifo blenao. Bawasha madimoni blenao. Tekaba likaJesu. Wena Satan madimoni wako. Angumregi futanyukeni. Kumupele blenao. Tekaba likaJesu.
Baba ngiyathandaza egameni likaJesu. Isibusiso sakho masihlale phezu kwayilona ayiloyo. Bakhona kule ndawo ngegama likaJesu. Abangene kule ndawo begula baphume bephilile ngegama likaJesu. Abangasebenza bathole umsebenzi. Abanamabhizinisi mawaphumelele. Abanezimali ey'bambekile mayikhululeke. Ngimemezela isibusiso phezu kwayilona ayiloyo. Umuntu okhona kule ndawo namhlanje. Ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga Nkosi yamakhosi. We bless your holy name, my Lord. We glorify your holy name. We magnify your holy name. We exalt your holy name. You are worthy to receive honor. You are worthy to receive praise. Ado Shaizan, then make a joyful noise. Ado Shaizan, celebrate him. Shout hallelujah! Shout Jesus! Shout power! Shout fire! Amen. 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 Angithathele lithuba ngibulise my spiritual father uDokotela Babu ST Ugumbi kanye nomama Ugumbi ake sibashalele izandla lezinkulu. Ngiyabonga kakhulu baba ukuthi ungizame namhlanje ngizonyathela ethemba lihle. Efrede ngizanywe uwe namhlanje ke simshalele izandla. Nakudala Fred nazupha unyaka basambiza ngokuthi ungobrother Nhlanhla bengashumayela la Fred ekudala so ngizwela ngibuseke kakhulu ukuba phakathi kwalomuzi ukuba phakathi kwenu namhlanje siyabonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu ngibulise zonke incebo zikaNkulunkulu abaqotshwa bakaSomandla abafundisi bonke onyawonke abaphathi bemfihlakalo ake sibashalele izandla yabonga kakhulu program director mama umfundisi usibongile uNghawu nomfundisi uNghawu asibashalele izandla lenkulu egameni likaJesu umfundisi uthwala naye asimshalele izandla lenkulu
egameni likaJesu Kristu. Ngiyajabula nokubona umfundisi uNikiza naye asimshayeleni izandla lenkulu egameni likaJesu Kristu. Ngihamba la nomfundisi uMasinya asimshayeleni izandla naye egameni likaJesu Kristu. Umfundisi uGandaganda umgandela ngazi noma ngibona kahle. Siyabonga simshayeleni izandla umfundisi uGandela from me Eastern Cape. Siyabonga kakhulu kubafundisi bonke incebo zikaNkulunkulu, obaba, omama, ogogo, omkhulu, nonke siyanibulisa ngegama likaJesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu, angeke ngisamosha isikhathi kodwa kuyisibusiso nje ukuthi ngibe khona phakathi kwenu noma kunzima ukushumayela ubaba ekhona. Mina ngasonke isikhathi ngiyayifisa ukuthi ngihlale phansi ngimuzwa shumayela akhuluma ngoba imfihlakalo uNkulunkulu asibeke kuye, izambulo uNkulunkulu asibeke kuye ziyamangalisa, siyaphila. Ngilokho engikho namhlanje ngenxa yakhe egameni likaJesu Kristu. Ngiyamuzwa ngiyakhuluma ngithempeleni, mina ngilokho engikho ngenxa yakhe. Ngiyalihlonipha uGcobo uNkulunkulu alibekile kubaba uSD uGumbi. Kuhlangana kwami naye impilo yami yashintsha ngendlela emangalisayo. Ngiyakhumbula mangilapha eMbalendle kwaduma ukuthi bathi kwadume lokushini kwathiwa bengithenga iNavara ngaleso sikhathi bathi iNavara bayibone ibuya ihamba ibheke phezulu. Ngihamba nobaba uGumbi ungiphe izinyane lakhe lenyoka bathi silandele eNatali, bathi silande eNatali, bathi umbone kwaye kangaka uNhlapha uGumbi umuphi izinyane lakhe lenyoka asibathe eNatali ngale. Abantu bayakhuluma egameni likaJesu Kristu egameni, kodwa ngilokho engikho ngenxa kaDokotela ubaba uGumbi. Ngibonga ukuthi ungamukele njengendodana yakho, ngikhulele phasi kwakho seselapha eFree State. Ngumfananyana ungaziwa nokuthi lo usazoshuma abaningi abasangazi sesomfananyana khona eFree State. Yonke indawo bengisakhomba umfundisi uMasina ngiza lapha ngithi ke ngaphatha kwenye indawo lapha bathi yini ikhonele indlela la khona ngeke ngaphatha nakhona ko Warden lapha egameni lenkosi ko Free State. Ngale ndawo zonke ngihamba nawo bakhulu. Siyabonga uNkulunkulu ngawo baba. uNkulunkulu aqhubeka asigcinele wena egameni likaJesu Kristu. Siyabonga. Ngiyacela bazalwane singamoshi isikhathi singene nje ezwini likaNkulunkulu. uNkulunkulu alibekile enhlizweni yami kule insuku sibe sesiyakhuleka egameni likaJesu Kristu. Sibuya esikhathini esikhulu lapho sicelebrate ukufa nokuvuka kwenkosi yamakhosi uJesu Kristu. uNkulunkulu bekile enhlizweni yami kule insuku nje imessage eyodwa ngikhuluma ngamandla ovuko engizowamemezela phezu kwempilo yakho namhlanje, and your life will never be the same. Funda kanye nami in the book of Job chapter 14 ungifundela uverse number 7. Job chapter 14 verse number 7. Mina ke Assemblies of God ikhaya lami likamoya kula ngizalwa khona, mangila kusekhaya Assemblies of God. Noma sokuthiwa umhlapho weGNF God never fails, kodwa ngizalwe Assemblies of God egameni likaJesu. Mangila ngilahlekanga bengithi ngizawushaya izandla kuleyo ndawo egameni likaJesu Kristu. Ngiyamthemba uNkulunkulu futhi sophinda sibuye kule ndawo egameni likaJesu. Job chapter 14 verse number 7. Ncwadi kaJobe chapter 14, ncwadi kaYobe chapter 14 verse number 7. Job 14 verse number 7. Incwadi kaJobe chapter 14 verse 7. Ngokuba kukhona ithemba emthini, uma unqunywa ungabuye uhlume, nehlumela lawo alikuphela. Ngokuba kukhona ithemba emthini, uma unganqunywa ungabuye uhlume, nehlumela lawo alikuphela. Even a tree has more hope. If it is cut down, it will sprout again and grow new branches. When a tree is chopped down, there is always the hope that it will sprout again. There is hope for a tree that has been cut down. It can come back to life and sprout.
likhona ithemba emthini. Noma unganqunywa lithi iBhayibheli uzabuye uhlume futhi. There is hope for a tree. Even if it is cut down, it will sprout again. It will grow again. It will come back to life again. Likhona ithemba emthini. Ngizomemezela lokho namhlanje ithemba lihle. Ngizothi lisekhona ithemba. You shall rise again. Ake utshela umakhelwane ithi makhe. You shall rise again. Angazi isimo bhekane naso. Angazi isimo phakathi kwaso. Kodwa ithi makhe. You shall rise again. You shall rise again. You shall rise again. If you believe, shout, I will rise again. I will rise again. Ngikhuluma mina nomuntu namhlanje. Ithemba seliphelile. Ngikhuluma nomuntu sabakurayithe off. Nawe mhlambe ngenzeka sawuzirayithe off. Uthi kuphelile ngawe. Kodwa ngithunya uSomandla ukuzokutshela into yodwa. You shall rise again. The devil is a liar. The devil likes it or not. You shall rise again. Uthomuye hlabelela uthi basheshe bahleka. Kanti inkosi ngizwile. Ngiyabazwana bahlekise nawe. Bathi kuphelile ngawe. Abazi ukuthi wena unjengomthi. Nabasebenzi bakhathile. You shall rise again. Noma ungaphuma nalamazwi uhambe nawo. Uhambe ukhulume ngathi uyahlanya. Uthi I will rise again. Uthi I will rise again. Uthi I will rise again. Uthomunye, it is not over until God says so. Likhona ithemba emthini. Ngibona kunabantu abazovuka namhlanje. Ngibona kunamaphupha azovuka namhlanje. Ngibona kunamabhizinisi azovuka namhlanje. Ngibona kunemindeni esevuka namhlanje. Shout yes! Shout I will rise again! Ungasibulali. Lisekhona ithemba. Don't give up. Ungalahleli ithawula. Lisekhona ithemba. You shall rise again. You shall rise again. Mawufunda Psalms 1 verse number 3. Mahubo 1 verse number 3. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth his fruits in his season, and his leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Unjengomthi otshaliwe duzane kwamanzi. Noma yini okwenzayo kuzophumelela. Noma yini okuphatha ngesandla zakho kuzojika kube igolide. Kumangala abathakathi ukuthi sihlobo lwishani lwabantu thina asikhethwa sinjengomthi otshale duzane kwamanzi. Jeremiah 17 verse 7 to 8. But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. They will be like a tree planted by the
water, that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought and never fails to bear fruit. Iti labo. Psalms 92, verse number 12, 13 and 14. The righteous will flourish like a palm tree. They will grow like a cedar of Lebanon, planted in the house of the Lord. They will flourish in the cause of our God. They will still bear fruits in old age. They will stay fresh and green. Psalms 92, verse number 12, 13 and 14. Likhuluma ngathi izwi likaNkulunkulu. Olungileyo uyahluma njengensuthu. Uyakhula njengomsidari eLebanon. Batshaliwe endlini kaJehova. Bamila emagcekeni kaNkulunkulu wethu. Nasebudaleni bayakuthela izithelo. Bahlume babe luhlaza. Yithi ke labo abalungileyo ngoba salungisiswa ngokukholwa uKristu Jesu. Lithi iBhayibheli olungileyo uyahluma njengensuthu. Lithi iBhayibheli abatshaliwe endlini kaJehova. Mase ufikile endlini kaNkulunkulu, tshela umakhelwane vuma ukutshalwa make. Mangibona lokhu umzali wami akwenzayo namhlanje. Umama wasindiswa 2 years back. Owayekade isangoma. Washiya ubungoma, washiya konke wathatha uJesu. Umzali wami umthengela isipho namhlanje. Uma ngaba ngazange avuma ukutshala, ingaba akekho namhlanje, ngabe nalesipho akasitholi namhlanje. Kodwa wathi makamukela uJesu, wavuma ukutshalwa, ukuhlala endlini kaNkulunkulu. Ithi make tshalwa endlini kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli nasebudaleni bayakuthela izithelo. Mzali wami kamoya uDokotela Esidikumi mdala, kodwa usathela izithelo namanje. Isimo emzimbeni asavumi, kodwa lokhu usathela izithelo namanje. Mangabe kade komunye ngaba sikho la, ngabe mhlombe uyihlelele ekhaya, kodwa kugcwele kule ndawo umemezela inkonzo kuyovula indlu lapha uNkulunkulu amsebenzisile. Nasebudaleni basathela izithelo. Sibona izwi likaNkulunkulu ake simshalele izandla uDokotela uEsidikumi. Noma sekamdala uloku usathela izithelo. Mawufunda in the book of John 15. Verse number 1. Noma ungehla na ugcine verse number 8. Uthi Jesu, I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Uthi Jesu, ngingumvini mina ngamagatsha. Uthi igatsha elingatheli izithelo uyalinquma aliphonsele kude. Kodwa elithela izithelo uyalibruna kuze lithele kakhulu. Ngesinye isikhathi makufika isikhathi sokuprunywa njengekholwa, uyazibuza why mina ngivelela izinto ezinje. Don't worry, isikhathi sokuprunwa kuze uthele kakhulu.
lokho ukuthi uvelela izinto ezibhlungu ubokwazi ukuthi uyaprunywa and ubokwazi ukuthi uNkulunkulu uyakukhanda ngokuba igatsha lingatheli izithelo indaba yalo ayiphathwa liphonselwa kude kodwa wena ngokuba utheli izithelo kodwa uyamangala why ngiyathi ngivelela izinto ezibhlungu ezingasimnandi uyaprunywa kuze uthele izithelo kakhulu. Akusimnandi ukuprunywa khona izinto ezikhathwayo khona izinto ezisuswayo kuwe wena ungaze uyitshela ukuthi mhlawumbe umnikazi walesihlahla kasithandi wayaloke esikhatha is because ufuna ukuthi sithele kakhulu makuvela izinto ezibhlungu isikhathi sokuprunywa njengekholwa njengomntwana kaNkulunkulu is because uNkulunkulu uyakuthanda ufuna ukuthi uthele izithelo kakhulu. Ngabe lokuba nombuzo why mina kumele ubokwazi is because ngithele izithelo so uNkulunkulu ufuna ukuthi ngithele kakhulu. Ngabe lokuba nombuzo why mina ngivelelwa izinto eziso why mina kube so kumele wazi ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda kusho ukuthi uthele izithelo and uNkulunkulu ufuna ukuthi uthele kakhulu izithelo. Ongatheli izithelo uyakhathwa phonselelwe kodwa uthele izithelo uyaprunywa kuze athele kakhulu. Ungagive up ngesikhathi sokuprunywa mhlawumbe ngenze kube nzima ukubhekana nabo izipho obhekana nazo uNkulunkulu ufuna uthele kakhulu uyaprunywa ufuna uthele kakhulu in the mighty name of Jesus. Sesiyothandaza ukuthi I will rise again. Mawufunda sesiyothandaza lithi iBhayibheli uJesu Kristu wakwafika uLazaro ana 4 days efile. Lithi iBhayibheli uMartha weza gijima wafike washaya ngamadolo kuJesu uthi uJesu if you have been here my brother Lazarus will have not died. Uthi uJesu don't worry Lazarus will rise again. uJesu khuluma nje uLazaro una 4 days uphakathi ethuneni sekayanuka ithemba likho. Uthi uMartha uma ngabe ukade ukhona ingabe umfowethu Lazaro engafani kodwa uthi uJesu ungakhathazeki uzovuka uLazarus. Nami ngiyakhuluma namhlanje ngithunywe uSomandla ngizothi ungakhathazeki sulinyembezi you shall rise again. You shall rise again. You shall rise again. You shall rise again. Uthumata ngiyazi Nkosi ukuthi uzovuka ngosuku olukhulu on the last day, on the resurrection day. Uthi Jesu I am the resurrection and the life. Okholwa yimi noma efa uzophila noma efa uzovuka. Uthi Jesu angishomo yini ukuthi uma ukholwa you shall see the glory of God. Uma uJesu afika ethuneni likaLazaro yamemeza inkosi yamakhosi Lazarus come out. Yaphuma indoda efileyo ina 4 days ingwatshiwe ngiyamemezela nami namhlanje ngithi phuma kulo mgodi phuma kuleso simo phuma kuleyo cage in the name of Jesus come out. Anginandaba ukuthi iminyaka mingaki uSathane ekuvalele abathakathi bekuvalele kodwa ngithunya uSomandla ngithi uyaphuma kuleyo ndawo wamemeza uJesu Lazarus come out. If you believe shout I'm coming out. Shout I'm coming out. Shout I'm coming out. Kunabantu namhlanje uyaphuma phansi kwey'khaleliso uyaphuma ekufeni uyaphuma lapho uvalelwe khona shout I'm coming out. Kumele uzokhipha kumele ukhulume njengoJobe. Uthi uJobe he knows the way that I take. Uthi after this test I will come out shining pure as
gold. Ngeke uhlale kunje. Ngizophuma ngisho ngegolide. Uthi uJobe sekajikela unkosikazi wakhe, ejikela ngabantwana bakhe. Imfuyo yakhe ifile, impahla yakhe yonke ifishile, imizi ishile, abantwana bafile. uJobe uhlele emlotheni, uJobe uvela amathumba. Uthi unkosikazi wakhe akusingcono thuka noNkulunkulu wakho ufe kube kanye. uJobe ngathi ngiyabuzwa, uthi nginjengomuthi. I will rise again. I will rise again. Angeke uhlale kunje. Shout, I will rise again. Koma nguwena okumele uyitshele. Futhi la ngathi abantu sebahlekisa ngawe khona, abantu kuphelile. Kula uNkulunkulu engathi uyasampula khona. Kula uNkulunkulu azokubakhomba ukuthi lo uzelwe ngempelo engasoze yabuka. Unjengomthotshaliwe eduzane komthi. Ngibona mina after tonight, ngibona kunabantu abamuva from power to power, from glory to glory, from favor to favor. Ukuthi uphunyuke njani, ukuthi wenze njani. Awuhambi wedwa, uhamba nengahlangahla nomathipha nekakaramba negonyama yesizwe sikaJuda. Shout yes! Angewuthinde ababili abathathu uthi I will rise again. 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 My family will rise again. My finances will rise again. My business will rise again. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Your ministry will rise again. Amaphupho ebekade sewafile ayavuka namhlanje. In the mighty name of Jesus. Ngizomemezela amandla ovuko. uJesu naye bathi sekuphelile naye. Sebamfakile phakathi ethuneni. Lithi iBhayibheli kunetshe elikhulu kade bevale ngalo. Kodwa uNkulunkulu wathuma ingelosi yakhe. Yafika yasusa itshe. Kunabantu impilo yakhe ivalele. Impilo yakhe istakile. Impilo yakhe imendawonye. Kodwa ngibona letshe liyasuka namhlanje. The name of Jesus. Ngibona ingelosi kaNkulunkulu. Ngibona isusa lelitshe. And I see you coming out. Lithi iBhayibheli sesithandaza. Umoya loyingcwele wehle suka emazulwini wafusa inkosi yamakhosi, wafusa uJesu Kristu. Lithi iBhayibheli uma umoya wafusa uKristu kwabafileyo uhlala phakathi kwenu uzoyiphilisa nemizimba yenu efayo. Siphakamisele zethu isandla. Akhona lamandla kamoya loyingcwele. Orabashatha labasika. Lamandla engikhuluma ngawo amandla kamoya loyingcwele. Athi Paul, all I want is to know Christ and the power that raised him from the dead. That power is the power of the Holy Ghost. It's the power of the Holy Spirit. Amandla kamoya loyingcwele. Asikwazi ukuthandaza kodwa umoya loyingcwele intercede for us with groanings that cannot be uttered. When an enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises
sesana Kosuka olukhulu lomkhosi uJesu wema wathi makukhona omileyo makese aphuze okholwa yimi njengokusho kwemibhalo phakathi esiswini sakhe kuyawugobhoza imifula yamanzi aphilayo akhona lamandla namhlanje akhona lamandla futhi uJesu kwabafileyo zoba yona lo uzovula inhliziyo yakho namhlanje uthi Nkosi akungigcwalise namhlanje moya lwengcwele take control empilweni yakho moya ngcwele fill me with your power Spirit of the living God take control upon my life Holy Spirit lead and guide me moya lwengcwele I'm thirsty for you ngikulambele ngibomele moya lwengcwele phakamise sakho izandla sewakhona namandla kamoya Nkosi bheki bandla lakho uyabona selomile limati Musa wakho
namandla. Norobo shatana basika. Inolobo ko shatana bayekeshia. Vula inhliziyo yakho wavumele namandla ehlele phezu kwempilo yakho. Ulapha phansi ulapha emuva. Open your heart, open yourself. Moya ingcwele ufuna ukugcwalisa namhlanje. Moya ingcwele ufuna ukukuphilisa namhlanje. Moya ingcwele ufuna ukukukhulula namhlanje. Ake uvule wakho umlomo uyinselele wena. Uthi baba awungangidluli nami. Gcwalisa nami namhlanje. Ngiyawadinga lamandla namhlanje. Afuse impilo yami namhlanje. Ngiyawadinga nami lamandla namhlanje. Afuse impilo yami namhlanje. Angiphilise namhlanje. Open your mouth and pray. Wonke umuntu uvule wakho umlomo uthandaze. Sikalele wena amandla kamoya loyingcwele. Sikalele wena umoya loyingcwele namhlanje. Sekakhona phakathi kwethu. Uyahamba phakathi kwethu. Uvumele umoya loyingcwele namhlanje. Agcwalise impilo yakho. Uvumele umoya loyingcwele namhlanje. Abhaqwathise impilo yakho. Lapho umoya kaNkulunkulu ekhona. Kukhona inkululeko. Lapho umoya loyingcwele uyakhulula namhlanje. Lapho umoya loyingcwele uyakugcwalisa namhlanje. Uthi uJesu hlalani eJerusalema. Nizobaptizwa amandla. Nizokwamukeliswa amandla. Uma umoya loyingcwele sekafikile phezu kwenu. Vumela umoya loyingcwele akubhathise ngamandla namhlanje. Angeke ulunge kule ndlela ngokuhlakanipha kwakho. Udinga amandla avela ezulwini. Nawa lamandla, nawa lamandla, nawa lamandla, nawa lamandla. Waphathe. Koshata basika. Hikalaba koshata. Hikalaba yakashia. Unalaba yekeshata. Inolobo koshianda laba basika. Inolobo shetelebesika. Kotolobo shianda laba yeke. Inolobo koshianda laba basika. Baba nikhulumile otheni khulume namhlanje. Nalifa lakho. Silapele wena. Sidinga wena. Take control. Yes, kuyenzeka. Yes, nawa lamandla. Nawa amandla kamoya loyingcwele. Yes, pray, pray. Moya ingcwele wehlela abantu abakhulekayo. Moya ingcwele wehlela abantu abathandazayo. Moya ingcwele wehlela abantu abavula inhliziyo zabo. Ukhohle ukuthi uze nobani, ukhohle ukuthi uhamba nobani. Awekho amanye amandla esiwathembile ngaphandle kwamandla kamoya loyingcwele. Naku khona uyahamba phakathi kwethu. Mvumele namhlanje, mvumele, vula inhliziyo yakho. Uthi gcwalise namhlanje moya ingcwele. Vula inhliziyo yakho, vula umlomo wakho. Pray, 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 pray. Vumela lemfuno igobhoze phakathi kwakho. Abanye umoya ingcwele ubapha izipho zabo namhlanje. Thatha isipho sakho namhlanje. Bazokhonza ngaso ebandleni. Yamukela isipho sakho sivela kumoya ingcwele. Bazokhonza ngaso ebandleni namhlanje. In the mighty name of Jesus. Vula umlomo wakho uthi umoya ingcwele ngiyakudinga. Uthi umoya ingcwele ngiyakuthanda. Uthi umoya ingcwele ngikomele. Uthi umoya ingcwele ngikulambele. In the name of Jesus. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Moya ingcwele, this is your time. Move in our lives like never before. Touch us. Fill us with your power. Let the rivers of the living waters flow out of our bellies. Fill us with your power. We are hungry for you. We are thirsty for you. Siamo kamoya loyingcwele. Siamo kamoya wamandla. Siamo kamoya weqiniso. Siamo kamoya wamasu. Siamo kamoya kababa. Fundisa masina wosukhuleka kwemic. Wonke umuntu esakhuleka pray. Wonke umuntu ukhuleka. Thandaza umfundisi esakhuleka. Sidinga umoya ingcwele namhlanje. Phandle kwakhe singenze lutho. Phandle kwakhe singephumelele. Open your mouth and pray.
Jesus. Come down, Holy Spirit. Come down, Master Jesus. Let your mighty will be done. Only your will, my Lord. Only your will, Heavenly Father. Not the will of Satan. Not the will of enemies. Only your will, mighty Jesus. The great inventor. The mighty warrior. Release your angels, my Father. Release your mighty power. The very same power that rose Jesus. The very same power. Let that power, Heavenly Father, begin to move. Begin to operate in this place, Lord. Heavenly Father, touch your children. Deliver them, Lord. Break every curse. Break every yoke, Lord. In the name of Jesus. By the blood of Jesus Christ. You Satan, you are a liar. You don't have any power. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We bless your name, Lord. We bless your name, my Master. Jehovah El Shaddai. Jehovah Elohim. Jehovah Nissi. All the knees shall bow. All the tongues shall confess that Jesus, you are the Lord. You are the Alpha, my Father. You are the Omega. You are the first and the last. There is no other God except you. Heavenly Father, here are your people, my Father. Your inheritance, my Lord. Heavenly Father, your name is Jehovah Rapha. There is no sickness. There is no disease. Let them bow. Let them bow. Let them bow. Lion of Judah, begin to roar right now. Roar! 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 All the spirits of darkness, the animal of darkness, the spirit of baboons, the spirit of dogs, the spirit of maggots, wherever you are, take your things and go. Leave that body, leave that vessel, come out in the name of Jesus. In the name of Jesus, Heavenly Father, I rebuke every sickness, whatever they call it, you high blood, you sugar diabetes, your time in that body has expired. Take your things and go. Heavenly Father, release your anointing, my Lord. Let your anointing begin to overflow. Let your spirit begin to move right now. Oh, my Lord, your angels, my Father, let them move with this place. Our cherubim, our cherubim, the angels of all. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we give you praise, my Lord. We give you glory. You are God who never fails. You are God who is able. Even today, Lord, you will never fail, Lord. In the name of Jesus Christ, prove that you are God. In the name of Jesus Christ, Abba Smahat, Abba the King of Kings, the Lord of Lords. We trust in you, my Lord. We depend upon you. In the name of Jesus, yesterday, today, and forever, you are the same God, Lord. Prove that you are God, Lord. In the name of Jesus Christ, bless your people, my Lord. Touch their families, touch their children, touch their business, my Lord. Whatever is in the pit, my Lord, it is coming out. It is coming out. Heavenly Father, I pray, let there be light in that family. Let there be light in that business, my Lord. Heavenly Father, I pray for this ministry, Lord. Move like never before. Protect your ministry, my Lord. Protect the leadership, my Lord. We bless your name, Lord. We glorify your name, wonderful God. For you said in your word, you will never leave your people. You will never forsake them, Father. You said in your word, wherever we go, you shall go with us. Even right now, I know you are here, my Lord. Begin to work miracles, signs and wonders, my Lord. Let the people know that you are the great I am who I am. Let the people know you are God full of power. You are the lily of valley. You are the rose of Sharon. You are God of Abraham, Isaac, and Jacob.